inkosi. Bingelela baba umpostoli, mama umpostoli, obaba befundisi, omama bafundisi bekhona, obaba, omama basha, Sunday school, nabazidlalelayo. Ngiyambingelela ukufika ngomfowethu uJesu Kristu, uJesu Kristu inkosi. Siyawubona nayo umusa esisiphile sawuthola osukwini namhlanje okukhulu kakhulu ukubizwa ngabantwana bakaNkulunkulu ukuba sazi ukuthi sizindlalifa. Ingakho sihlangane kanjena abangcwele ingoba sizombabaza wasifelayo. Haleluya. Ngizocela nje sivule inkonzo yethu ngokukhuleko. Sizokhuleka nje sonke.
Nkosi isecumeni ebangelongweni number 6 lona ichorus lelisho sisho njalo sonke noma zingadilika izintaba kodwa lungephela uthando lukaJesu noma ngaphela konke emangcwele kepha uthando lukaJesu liphile njalo nami ngisho njalo emini noma zingadilika izintaba noma amathemba ethu ngaphela kepha uthando lukaJesu lumile. Haleluya. Ngizocela kunesolo item ngizocela usizandile ozosinikeza umculo. Umfanele uJesu